Khonze enyi Nkosi. Uthando lwami kuwe yohlala luhlezi angisoze ngikhonze enyi Nkosi. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. Thank you, Lord. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing fall on me. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Let us clap hands for Jesus. Uma sishayela uJesu izandla sima ngenyawo. Sonke uma sishayela uJesu izandla sonke sima ngenyawo. Come on, do it for Jesus. Come on. Come on, do it for Jesus. Hallelujah. Come on. Singane lezo zandla. Come on, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amenweni mncane ka 5 rand. Hallelujah. Sekunconyana ka 15 rand. Hallelujah. 30 rand. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Siyabingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyanibingelela nonke. Hallelujah. Siyabingelela umama, siyabingelela ubaba, intombi, insizwa. Siyabingelela uSunday School, abantu abasha. Wonke umuntu okhona siyambingelela egameni lika Jesu Kristu. Amen. Siyabingelela umama umfundisi. Hallelujah. Seshumayelile mama umfundisi, mina sengizokhuluma just for 10 minutes mase ngiyahlala phansi. Amen. Simshayela izandla bazana mama umfundisi. Simbingelela.
Hallelujah. Uyazi ukuthi ngiyanithiphisa kancane neza uzalwane. Ngenze njani? Ma uvakashile. Mawuze njani? Boba umuntu observayo. Boba umuntu njani? Ukuze ungabonakala ukuthi unjani. Ubheka abantu bakho bakwenziwe into bayenza kanjani mase bajoyini. Neza uzalwane. Because siyakubona mase sishayela umuntu izandla mashayela uNkulunkulu izandla siyasukuma usale wedwa sisabodo uyadayiseka manje angijabo. Njani? Mina ngabe uyangikhokhela ngoba ngiyakuthiphisa. Hallelujah. Siyabonga abazalwane ukuthi uNkulunkulu aphinde asiphele enye ithuba lokuzohlangana futhi namhlanje kusewumusa wakhe. Hallelujah. Siyanibingelela nonke, siyabingelela obhuti. Hallelujah. Siyabingelela wonke umuntu, siyabingelela iworship team. Umandisa kade ithandazise kuseni, siyabingelela abashuthayo, siyabingelela wonke umuntu bazalwane, siyanibingelela egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Siyakubingelela Mr. Ngqoko. Amen. Muhle umsebenzi wakho usithwale kahle. Neza bazalwane, asimshayeleni izandla bafethu. Akaphoxi when it comes to lempahla. Hallelujah. Mina uyang-understand, siya-understandana. Amen. Uyezwa nje ukuthi izwi lami selishile senginokuphimba phimba. But uyazama ukungifihla lapha nalapha ukuze kungabonakala ukuthi umfundisi uyaphimba ngithi. Amen. Siyabonga ne-worship team isithwalile. Siyabonga nama-ushers, siyabonga abaphekayo, wonke umuntu bazalwane siyabonga. uNkulunkulu anibusise. Amen. Ngizokhuluma just for few things mase ngihlala phansi. Lezi zinto engizoyikhuluma kufanele ngizikhulume nezo zalana. Angeke ngisho ukuthi angishumayeli kodwa zifanele ngizikhulume. Izolo siyabingelela mama uMrodi. Amen. Umuhle. Hallelujah. Shumayela kahle. Amen. Shumayela kahle. Yabo khona abantu mebeshumala abayi-force, yabo. Umama uMrodi uyi-force mayishumayela. Uyadeclaration, uyayicommand into, yabo. Kanti mina ngibona ngunwabi lenkosi. Ungazulala ngithi. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga kakhulu mama uMrodi. Izolo uNkulunkulu unginike lento engizoyisho. Izolo emini sisendlini besihleli nomama uMrodi ngami ngayikamereni la e-office ngabhala lento engizoyikhuluma manje. Umama uMrodi bekumele ashumayele, ngangasho lutho kuye. Wathi namhlanje ngicela ukwenza i-declaration mase uyashumayela. Ngabona ukuthi umoya ingcelo beqinisile ukuthi kumele ngikhulume ngendlela kumele ngikhulume ngayo ngithi. Angishongo ukuthi ungabusashumayela, ngifuna ukushumayela nezo zalwane bami. Useshumayela ilevel. Hallelujah. Amen. Asivuleni amavesi just ambalwa nje. Ngeke edlule ngisho ku5 just ambalwa. Nezo zalwane bami. Ngizokhuluma kanje kunento kumele uyi-understand mase siyathandaza. Amen. Siyabingelela futhi obaba. Hallelujah. Siyajabula ukukhonza nani. Amen. Kodwa kuphelele. Akunjani? Kubuthi nifike kancane kanti lento ingaba inhle mangathi sikhonza sonke njalo. Niyabo? Siyanithandazela baba uNqobo. Semthandazweni yethu niyeza. Selu siyakubingelela mfethu. Wonke umuntu siyambingelela. Amen. Okay. Seningilalela ngithi i-theme yale Passover conference uGalatia 5 verse 1 ithini ke? Ithi Christ noma ithi Jesus, I'm not sure, kodwa uthi mamfundisi lisho usilifundile. So Christ has truly set us free. Lisho njalo ukuthi uJesu sesikhululile. Nihamba nami? Ngashumayela manje. Christ has set us free. Mase uJohn 8:32 uthi uma indodana yomuntu inikhulula
masethi ningabakhululekile impela, okusho ukuthi we are free. Salifunda indeed, yes baba ngiyabonga. We are free. Lo indeed uthi singabakhululekile impela. Angithi, I know some of you don't believe. Some of you don't ukuthi you are free. Angithi, some of you uba isikhathi ma. Okay, u-30 ngo-1 zobe sengiqedile. Some of you don't believe ukuthi you are free, and verse kufanele ungakholwa because some of you are not free. But Christ has already set you free. But you are still living usaphila in the bondage. But ngokaNkulunkulu you have been set free. Angithi ngokaNkulunkulu umuntu onjani? Kodwa when it comes to reality, you are not. Ngifuna sicheck leso zathi ukuthi why ke uNkulunkulu esesikhululile but singabi abakhulu. Ninamba nama ngithi uNkulunkulu senjani? Kodwa iqiniso lithi asibona ireality impilo esiphilayo ithi asibona aba. Angithi okay, kuyenzeka noma most of us as ama Christian, nihamba nami, most of us as ama Christian ngokuka Jesu positionally ngokweBhayibheli we are set free. Angithi, but when it comes to impilo esiphilayo it display ukuthi we are not experiencing freedom ngokweposition yezwi. Lama verses singawafunda mhlawumbe bezibu 30 aya declaration futhi ayiqiniso uNkulunkulu akanamanga ukuthi sikhululiwe. Angithi excuse, angithi, but according to impilo esiphilayo asi experiencing in yona freedom. Why? Ushuthi spiritually we are free, but most of us mentally we are still living in the bondage. That's why leli verse lifuna uma mfundisi lithi make sure. Lithi make sure. Ubani manje make sure? Wena ngoba manje sekuyi responsibility yakho yokwenzani, yokuguqula ingqondo yakho ukuze ibe align nalento owenziwe waba yiyo. So njengamanje wenziwe waba yinto but awuyona, ngoba ufana necontainer entsha, ufana nemoto entsha enenjini endala. So manje into entsha ibody, but engine mayihamba ayihambi njengemoto entsha, so akunayo ibalance. Angithi bazalwane, so most yabona isono according to the Bible liqinisile malithi we are not under the bondage of sin, but most of you are still living in a sin. Akukhona ngamandla noma ngamangezi kunge mentality yakho, ingqondo yakho ekwenza ukuthi namanje usukhululiwe but usaphila esonweni. Ingqondo yakho eyenza ukuthi you are free ngokwasezulwini, futhi uma ungashona wena uyezulwini kodwa awu experience neyodinto eshiwo ngawe ngoba unengqondo endala. Roma 12 verse 1 and 2. Kumnandi ukhonza nani? Kumnandi. Angithi Saturday sa declaration ukuthi we are free. Sakhuluma ukuthi we are free even ngisho kuma cases obaba bethu. But we are still living njengabantu bakina bangakholwa. But we are still living under ama limitation abambe obhuti bakho sisi bakho abangazali noJesu. Kusho ukuthi manje kunento ekumele sicheck ukuthi yini.
yini angithi kunezinto wena osayikholwa ezingalona iqiniso ezenza ukuthi ungayi phambili kunamanga osawakholwa wena uyazi ukuthi khona abantu abaphile esoneni ngoba ubelieve ukuthi uweak and indlela abelieve ngayo weak uze ethi akekho umuntu ophila ubungcwele maye engakwazeli lutho ukuthi uyafihla amangi sithi esimtshele wona enqondweni yakhe so uguarantee ukuthi akekho nje umuntu ongaphila nje inqondo yakho usathana amanga wafakile in your mind waphela iBhayibheli thina lithi manje asaphili nje but sesinikezwe igrace hayi igrace yokudla isono but igrace to say no to sin phezulu kwegrace sinomoya kaNkulunkulu thina osisizayo but lokho awukuthathi njengeqiniso uthatha lokho okuzwe enyameni funa mama verse 1 and 2 Verse 1 and 2. ngizosheshe ngiqede yes And so, dear brothers and sisters, dear anifuna ukukhuluma zona brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God. Number 1 wenze njani uthatha umzimba wakho njengoba umfundisi uDlamini adesha izolo unikele kubani uNkulunkulu. uma unikele umzimba wakho kuNkulunkulu kusho ukuthi kusuka ngaleso sikhathi usunikele umzimba wakho kubani anisafuna ukukhuluma ngeke siqede mina futhi usunikele ini umzimba wakho kubani uNkulunkulu. kusho ukuthi yonke into ozoyenza ngomzimba wakho kumele inike udumo kuNkulunkulu. Amen. Usunikele ini Umzimba kubani yena uNkulunkulu. kusho ukuthi kusuka ke manje sumnikele umzimba wa kusho ukuthi yonke into oyenzayo njengoba athi Dlamini isiyi worship to God. Angithi ushilo umfundisi Dlamini uzothi ukucula kusese kuyi expression kodwa I worship indlela ophila ngayo. Angithi uyazi ukuthi mawubona uhlangana nomuntu enza something ngukwenzela iexample wena ungazi utshela ukuthi labo sisabama lapha emgaqweni abadayisa umzimba ungazi utshela bakwenza ngoba baxekekile akukona ukuxakeka ba worship altar lethize ukhona ama altar aworshipa ngokwenza ucansi ungashadile ngasikhathi wa worshipa lawo spirit ayeza abemaningi ngoba azi kahle ukuthi ukuthe ungazi involve ocansini ungashadile ukuthi mawenza njalo kunoNkulunkulu oyithandayo lento omwoshipayo. Amen. Angithi so ke kusho ukuthi yonke into ozoyenza manje umzimba wakho usunikele Christ angithi uyayibuza ukuthi lento izomnika yini uNkulunkulu udumo. Mawuhlele ebhishi lapha ubambene nomfana ungashadile leyo nto iyamnika yini uNkulunkulu udumo. Mawenza izinto ezingekho wrong leyo nto iyamnika yini uNkulunkulu ini ngoba manje umzimba wakho ubelonga kuNkulunkulu. Angithi uyayibona yini le dlalo nhlanhla le asikhulume yini lena ikeyboard lena maningi amanye asesitolo amasha namadala ngithi kodwa lena into eyenza ukuthi be separated ukuthi ngoba sayithenga sayidedicatela umsebenzi kaNkulunkulu. So manje mawuthi wena kini kuzobe ukukhushulwa abantu abangasekho usibiza ukuthi sizodlalela le keyboard ngeke sikwazi because le keyboard I dedicated to God angithi ifana namanye ama keyboard kodwa lena manje ayisakwa unendawo engasayi kuzona ngenxa this one is dedicated. So man angeke ungifike sengigide emamulweni sengicula ngoba ivoice yami dedicated to worship God alone. But wena ku right wena emamulweni ufike uyishawu uzibhakaza uziwe phansi bethu awumzalwane madoda. Ivoice yami ayisavumi ngisho bengathi kushoda umuntu ozoqala iculo la emamulweni angikwazi kodwa manje ngathi ngiqala lelo culo sengiworship omunye uNkulunkulu kanti le voice
It's dedicated for God. Angithi umzimba wakho ke noma wena ungathi ngomlomo ukholwa uNkulunkulu, worship uNkulunkulu uphamisa izandla, kodwa ukwenza kwakho. That's why phela uJesu athi ngalo leyasuku lokugcina uyothi manje babefika ethi anginazi benzi bobubi ngoba ukwenza. Phela iBhayibheli lithi siyojajwa ngesikwenze sisesemzimbeni. Kumnandi ukukhonza nani? Siyojaja ngesikwenze sikuphi? Usho ukuthi yonke into yenzayo. Kahle kahle akekho umuntu ongalona iworshipper. Kodwa singama worshipper. Angithi phela iBhayibheli noJesu mayekhuluma nabafana uthi nalapha yana lapha kuJohn uthi animeni ngeintaba, animeni ngoSamaria, animeni ngeJerusalem. uNkulunkulu ufuna abantu abazo ukuthi God is looking for worshipper, not worship. God is looking for worship. Ufuna ama worshipper abantu, hayi i-worship team. Worshipper, abantu abazomworship emsebenzini. Yazi le ngane le nomfundo wayexoxela umama uThelesi sasila ethi phambili o register something ufuna azoyifunda, ufuna into something azoyifunda. Waxoxa ukuthi uma ndisi uthe kuye, if you choose something ozoyifunda, hamba check ukuthi lento ozoyichoose izo edani embusweni kaNkulunkulu. What a wisdom. What uthi okay sengifuna manje into engizoyifundela ngithi ngalesikhathi ke ngiwenza leyo msebenzi izo contributeani emsebenzi ku kingdom. Angithola manje ukuthi asisaphoqwa imali ukuthi as long ngifuna imali and akuse impilo umzimba wethu usuphilonga komunye umuntu, usuphilonga uNkulunkulu. Ukuthi even ngisho umsebenzi esusebenzayo akusekho ngemali, sekuyi worship. Sengisho mina just umsebenzi. Angithi ini umsebenzi uyini worship. Yes. Qedela mamfundisi yes. Sesele na 15 minutes. Kumnandi ukukhonza nani. Yes, funda mama. Angithi iBhayibheli lethu iverse lethu, if the Son of Man set you Free. you are Free indeed. kumele sibe free phela. Indeed. Kumele sibe Free. yes, funda ke. To God, because of all He has done for you, Yes. let them be a living and a holy sacrifice. Umzimba wakho awube living and a holy. Sacrifice. Umzimba wakho nje uwodwa udlula umnikelo, because uyi living, uyi holy, noma ungenamnikelo, as long as uphila ngendlela efanele unikelo ukudlula lo nemali, because umzimba wakho nje uwodwa uyi living and a holy sacrifice. Yes. That kind He will find acceptable. Uba i sacrifice acceptable kuNkulunkulu. Yebo. This is truly the way to worship Him. Niswile indlela yokuworship uNkulunkulu ukuthi unikela ini? Same. We give you all good right. Kodwa i-expression of worship leyo akuyona ini You worship. worship. Yazi ukuthi mawuzoya kwamanye amazwe eAfrika kunamanye amazwe akungaculwa kuwona. Fika kuthiwa izandla, kushawa izandla, benza i-expression of worship izulu lehle. Ngiyezozana bami. Amen. Yes. Funda ku verse 2. Ningilalela ngithi? Amen. Ningilalela. Mawusho amen ngizocela bekuphakela inyama ewu2. Eyami neyakho. Vek verse ngizodla u3 sengizodla u2. Hallelujah. Yes. Don't copy the behavior. Manje you are saved. Lithi iBhayibheli uma umuntu ekuKristu uJesu uyini? Isidalwa esisha. Ukhona abangafuna ukukhuluma ngeke bacasukile. Uma umuntu ekuKristu uJesu uyini manje? Uyisidalwa esisha. Uyamachina ke manje ukuthi isidalwa esisha
asikwazi kahle uku-express ukuba sisha nengqondo endala nama-behavior amadala nayo yonke lento angithi. Usho ukuthi manje usudinganike manje usudinga your mind ukuthi ibe renewed, ibe transformed ukuze imeshe lento owenziwe waba yiyo. Usuwenziwe vele waba isidalwa esisha, but inkinga yakho i-mind, your mind. Usenama habit nama behavior, usabehave njengalo yaphila. Njengalo yaphila wayengakholwa. Angithi? But uthi uyisidalwa usathanda izinto oyithanda njengoba ayikho into wayiyeka, into wayenza nje wathenga iqhox kuphela. Wathenga isikhwama, wathenga imakeup, wafaka iweave weze konzweni. Umehluki loyo. But ayikho into eshintshile ngawe. Yazi ukuthi even ngisho conversation yakho nomngani wakho ongasindisiwe isaflowa normally. Okusho ukuthi even ngisho ulimo lakho alikho affected. Yabo nje conversation yakho nisakwazi ukuxoxa hours nomngane wakho ongakholwa. Wena ususindiswe yes yena akasindisiwe. Leyo ntishe enye into angisho ukuthi wrong umngane wakho angithi. Umuntu wrong wena angisho ukuthi ngixabana angithi. Kodwa sekumele kuhambe kube nezinto ezingasahlangani. Ngoba manje wena uyisidalwa esisha, yena uyisidalwa esidala. So isidalwa esisha nesidala kumele kube hambe nibe abangani kodwa kube naliyanto enjani eshayisanayo. Angithi ngoba ngenze example nangu Mr Nkomo. Umfana ongango Mr Nkomo into elinganayo elindeleke uye ukuthi baxoxe ngeintombi, baxoxe ngokuphuza, baxoxe ngamaphathi, baxoxe into nje i-general ayikho wrong, i-general kubona ngithi. Kodwa yena ngoba manje usesidalwe esisha akasenayo appetite ukuthi manje usafuna ukuprove ukuthi uyisoka, usaprove ukuthi uzobhema kahle, yabona i-conversation khona izinto mabe yikhuluma yena zibe zimnenge. Ngoba hayi ngoba eyitshela ngoba esenza ngcono kodwa uyisidalwe esisha. Let your mind be transformed. So most of you uyisidalwe esisha ngempela kodwa with ingqondo endala. Asikuhluleli ibehavior yakho. Asinjani? Asikuhluleli inina ibehavior yakho. Indlela owenza ngayo. That's why ke manje ungakwazi ukuexperience ubumnandi bensindiso. That's why masikhuluma ngetest yensindiso awuyazi itest yensindiso wena. So sekumele ke ekukhonzeni kwethu sizama uku-accommodate sifake into ezimbili zenyama so that khona uzobuya next week. Ngoba mangathiwa sigoa deeper uzosala wena. So siyahamba sibuye just to accommodate you. Because manje wena awutestanga lento yasezulwini. Awunjani? Awutestanga wena. So nje masiphuma la ubuza ukuthi manje awusho bayipractice indlela abayishoyo ukuthi lo muntu uzothi rababa lo munye masiyakhala yini angithi because into ze spirit kwena uzazi asisho uyamanga ukuthi wasimosha isikhathi nobhuti ngoba phela sekuculiwe kumele ngabe uyashumela lana ashumela bhenguza aqede. So we are traveling thina, we are enjoying the presence kaNkulunkulu. Uyasibuka nje uyaqalaza berekoda. Uyazi ukuthi awutestanga ungatestanga nje unjalo inhliziyo yakho ayilangazelele. Uyazi ukuthi into zakaNkulunkulu nento zikamoya zihamba kanjani. Enye isign yokuthi uyingane kwamoya ukushesha usuthe. Enye ini isign yani yokuthi uyingane kumoya ukusheshe usuthe. Kanti into zikamoya ayifani nento zenyama. Into zikamoya the more udla the more uba ne appetite. The more udla the more ufuna more. Into zikamoya zihamba kanjani ngithi? The more ushunyayezwa, the more ufundiswa, the more uthandaza, the more appetite iyagrowa.
Angimani. So akukho la khona futhi na sengigcwele but abaningi benu banesikali bagcwele. Uyambona ukuthi uyanela mangathiwa nje ngishumela just for an hour engabe ngasezwa lutho ingqondo isikhathele use yabo ngokomuntu nje umuntu bathi laba abafunda ezikoleni othisha nani kuthi umuntu icapacity yakhe yokulalela i45 minutes into eyodwa ngithi hayi kodwa sindisiwe hayi anginani khona niyalifunda nje iBhayibheli lithi uPawulo kwashumela ubusuku bonke yaze yazola indoda yalala yawa yafa wayivusa waqeda waqhubeka understand but icapacity yaba isekho normal the more belalele the more befuna more the more belalele the more befuna more but when nje wadlula 10 minutes isubhorekile usezwa lutho inkinga icapacity yakho uyisidalwa esidala funda mama sesoqala sizoshawana funda verse 2 Don't copy the behavior. Asikhulumeni. Don't copy the behavior. Usho na usabehave njengabantu abangasindisiwe noma abangakholwa. Because uyisidalwa. So don't copy the behavior and the customs of this world. Uhamba nami? Sengimeka kanje ngizothi ngisheshe ngiqede. Don't copy the behavior and the customs of this world. Yes? But let God transform you into a new person. Let God transform you into a new person. Angithi suwenziwa umuntu omusha ngithi. So manje suya transformwa ke manje ini ingqondo yakho. Angithi number 1 uma singena ensindisweni igate yakhona yini? I-repentance. Masingena kukhona igate akusika ukujoyina isonto uthi ave yabona masebethe omamdi phambili sebethi hayi nami ngiyabathanda hayi ngiyajoyina awusindisiwe lapho ensindisweni igate yakhona i-repentance ukuphenduka so kuma kuthiwa ukuphenduka leli gama lithi ukuphenduka i-repentance is to change your mind kusho manje you change indlela obubuka ngayo izinto number 1 iqala lapho nje angithi makuthiwa nje ungena kanjani ungena ngani nge-repentance number 2 once wangena ngithi sungenile yenze njani manje u-identify ke manje noma u-recognize your identity uChrist manje usuyinike usumntwana kaNkulunkulu kusho ukuthi mawumntwana manje you need to learn izinto ezintsha angidabo irenew kanjani ingqondo manje angithi you need to learn izinto ezintsha because vele ingqondo yakho usuyishintshile ngokurepenta angithi number 2 nini manje to learn izinto ezintsha manje uthola manje ubanike manje kuChrist uthola i-identity yakho so that uzophila according to into oyiyo angithi number 3 udila nendlela ocabanga ngayo ngoba into ezothi ube isidalwa esisha wena nama behavior amadala it's your mind akusika abangani badonswa ipattern ocabanga ngayo uyabona once waba transformed uzoqala uattract abantu onicabanga ngendlela efanayo yabona le nto usa attract abantu enicabanga labangani bakho labo nothi bahabi noma bakholwa abababi wena umuntu omubi ngoba usacabanga ngendlela endala wena umuntu omubi ngoba usacabanga ngendlela endala angithi okay ke sithi ke manje ke ithini way out mase ngihlala phansi ithini ke manje ini way out angithi senze njani ke manje ukuthi sibe sidalwa esisha nengqondo entsha ilula lento angithi Kolose chapter 3 verse 1 nisangikhonzile Amen. Nisangikhonzile Amen. Okay mina nginikhonzile angithi that's why ngikhuluma kanje angithi cause bazalwane
uzoba sensindisweni for years but uthothi awukazi uyitest insindiso. Uzoba sensindisweni for kodwa uya omunye ubona makuvuka izimo ezincane ukuthi akakazi abayile akulento. Ngoba manje wanyakaziseka umbona isigubhu samanzi. Bodwa akakazi asindiswe. Angithi uyofuna usizo manje hayi kuNkulunkulu. Angijabona manje ingqondo yakho maseshintshiwe wakholwa yizi waphila ngani ngezwi. Akusho ukuthi izinto ngeke zisenzeka. Izinto zizokwenzeka. Kodwa noma ngabe kwenzekalani still sime kukhona ezwini. Sikholwa yizwi ngaphezulu kwezimo. Lithi iBhayibheli asihambi ngokubona. Lithe lezulu akuyi nangokuthi sizwana. Kodwa sihamba ngani ngokukholwa. Sikholwa yini? Yizwi. So vele impilo yensindiso akuyona bafowethu impilo emnandi nani imnandi yona kodwa inazi izinto ezihambe zenzeka. But i-guarantee nento eyenza ukuthi singasuki singasabi yizwi nezethembiso ezisezwini. Ukhona engisithandayo esithi bayolwa nani kodwa mase sithi kodwa ngeke banahluka. Kusho ukuthi asinandaba noma ubani odecide ukulwa nathi. Thina sime kuko ukuthi izwi lithe angeke. So that's why singanyakaziseki. Angijabula ukuthi ithemba ukuthi so ngathi wena fice simele ukuthi ithe iBhayibheli ziningi izimpi zolungileyo kodwa uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Yebo sime kukhona ezwini. Ngisho ukuthi uSathane uzama ukwenzani simile ezwini elithe usizungezile ngemuva nangaphambili wabeka isandla sakho phezukwe. Ngithanda uverse 3 mayethi intonga yababi ayinamandla phezukologileyo. Angijabula manje simephi sime phezukwezwi. Angithi but awukwazi kuma phezukwezwi if umuntu omusha nengqondo endala because mayike wanyakaziseka ingqondo yakhe ifuna ukukunika enye isolution. Amen. Okay, nayi way out. Wenze njani ke manje ukuze ube isidalwa esisha nengqondo entsha? Nayi isolution. Yes. Since you have been raised to new life with Christ. Angithi manje siphila a new life with Christ. Ngoba umuntu uma eKristu Jesu isidalwa esisha. Yes. Set your sights on the realities of heaven. Number 1, wenze njani? You set your mind on the realities of heaven. Kusho manje ingqondo yakho irealities yilezi lokukula yishile ezwini lakhe eziqiniso. You set your mind kukhona ezwini ukholwa lona ngaphezulu kwakho konke. Set your mind kuma realities of heaven. Anisafuna ukukhuluma. Anisafuna ngempela. Seningidinela. Yes. Where Christ sits in the place. La kuhleli khona ubani uChrist. Number 2. In the place of honor at God's right hand. Number 2. Number 1 is stay way out hini. Ushuthi you spend more time searching easy ukuthi litheni ngawe. We spend more time searching ini. Yabona nje khona njengoba kade kuyiphasika ukhonze uLesihlanu umgqibelo yisonto angithi iBhayibheli usazoliyeka nje usagcwele. Khona usazoliyeka nje iBhayibheli njani? Usagcwele ukhonze kakhulu. Abanye ngisho nangevikeli zayo inkonzo usazothatha noma inyanga engizwe usenjani? Usagcwele une capacity yenyoni. Capacity yani? Yabo? So set your mind ukuthi yini le uNkulunkulu athenge yiyo and ngalesikhathi uyisearcha awusearch na Google ufunda iBhayibheli and believe it. Ngalesikhathi uyikholwa hamba phezu kwalento okuthiwe uyiyo. Ilula lento yabo? Wenze njani? Uhamba phezu kwa angithi nje iBhayibheli lithe thina
singaphezu kwabanqobi. Ngenze example. Itheni iBhayibheli? Singaphezu kwabanqobi. Kusho ukuthi kumele in your mind uthi noma kungenzakalani noma nini noma kuphi but singaphezu kwani kwabanqobi. Angithi iBhayibheli ngithembile yona leyo nto ukuthi owuqalile umsebenzi uyena onani onamandla ukwenza njani ukufela. Kusho ukuthi manje noma ngabe kuthiwa uyaqhubeka endleleni akuwena vele oqala umsebenzi lo uqalile unamandla okuphinda kutshwala kudlulisa. Angithi you believe lezo zinto. Hallelujah. You believe lezo zinto angithi? Yes. Okay ke lize lathi iBhayibheli noma kwenzeka ke sona lathi masazi ukuthi ezulwini sinommeli osimele osinxuselayo after ke sisenze isono sawa. Lithi iBhayibheli masa kusho ukuthi makwenzekile njani wona wenze njani uphindela kuye ummeli angithi uyomtshela ukuthi ngonile lana angithi aphinde njani akuthwale futhi ngoba ijeni ayikanjani ayikapheli. Nihamba nami ngithi Hallelujah. ngihamba nami Amen. ngoba abanye bethu abakhonzayo noma sebekhonza isikhathi eside bafika emasontweni banikwa ama wrong teachings. Silive angiphila ngikulungile kodwa some of us bafika kukhona emasontweni banikwa ama wrong teachings. So lama wrong teachings akhipha ama wrong behavior. Ngangixoxa noma mfundisi ukuthi khona abantu abashumayele engibaziyo. Abanyanya nje igama elithi grace. Mukakhuluma nje ukuthi uNkulunkulu unomusa, bavele badinwa bethe yilentweni yomusa. Bavele badinwa yilentweni yomusa, yabo. Bafuna ukufaka amandla, yabo. Kanti ivangeli lilula bazalwane senziwe. Okwethu is to confirm lento esenziwe saba yiyo. Lilula ivangeli. Senjani? Kusho ukuthi makwenzeka ngishelele endleleni ngiya kulongenzile. Ngimtshela nakho sengihluleka. Enjani? Akusize ngoba akakwazi ukuqala into acinga ayiqedi. Yabona leyo ukuthi uyona uyeka isonto uyabaleka nani. iBhayibheli alisho ukuthi ngeke sone. Alisho nje futhi ezulwini akulindelekile ukuthi ube perfect ngathi wena akulindelekile. Ezulwini iBhayibheli uNkulunkulu uyena wasikhethayo. Wasikhethe sazi ukuthi sihlulwa yini. Okwethu nje ukulosiye kuyena. Angisho mina ukuthi ufike udla isono yeNkulunkulu udla isono yeNkulunkulu angisho kaloko mina. Ngisho mina umuntu ohambayo awe avuka eNkulunkulu ukuthi sengenza iphutha la. Angithi angisho mina lo odla isona athandaza athi uNkulunkulu ngiyaxolisa angisho lo mdlalo mina. Ngisho umuntu onjani owayo ukuwa nombani ngawa izwa ngami nombani njani ngawa. Kodwa ke masuwile wenze njani uyavuka uqhubeke ubuyele kulokwenzile aphinda aqhubeke. That's why kuthiwa sinikwe umoya oyingcwele ongeke asishiye. Ngiyambona lo wasesontweni lakho ukuthi mawenza iphutha ahambe uright lo wasesontweni lakho kodwa lo waseBhayibhelini akashiyi ngoba uphawa ngithi phela ufika umoya oyingcwele njengomsizi. So akakwazi ukuthi umuntu kuthiwa akazongisiza mase ngiwa seyangishiya. So umsebenzi wakho kuphinde futhi aqale phansi angigodle angithwala anginika amandla siphinde siqhubeke futhi nohambo. Uyabona? Angithi leswa usathana wakukhohlisa ngalento ethi mawonile uNkulunkulu uyakucasukela wenzela ukuthi ungasho ukuthi umoya ingcwele angisize phela. Wenzela ukuthi uhlehle. Futhi kusathana uhlani phekapi uma ezokwenza ukuthi uhlehle awuhlehle uthi bazalwane ngihlilwe isono. Ngoba sikhonza kanje kuba khona into akuvula yona amehlo ubona into errong. Ukuze mawuhlehla ungekwazi ukusizakala uzothi abangithandi abangifuni bebengibuka kabi nani ukuze ungasizakali. Uyobona sewukude manje ayingilimele futhi nathi sisakwazi ukusiza sekuneyinto eziningi oyikhulumile sisivimbayo. Phela umuntu wakanjalo umuntu umewa adehlala la ngeviki elizawusehlala la ngeviki elizawusehlala la ngeviki elizawusehlala lapha uyawa ngeviki
senjani siqamba sithi siyama-attenda angithi kade abanjani hawa kanti yabona seluya lifunda iBhayibheli yabona amadodana abaprofethi abasho ukuthi umprofethi bengenza ukuthi mina kwenze ukuthi athi umprofethi besigawula la imbazo yawa iwele la besigawula la besisebenza masisebenza vese kuyenzeka izinto ziba ngithi yenze njani ke manje imbazo iwile yawela la umprofethi wamsiza. Number 1, you set your mind angithi you set your mind eyintweni zaphezulu. Sengiyaqoqa ngithi yabo you set your mind eyintweni zaphezulu. Awufunde uPhilip 4 verse 8. Ngenza ukuthi ungafika enkonzweni ufike ekhaya uthi kuthiwe singabakhululekile kodwa uthi awukhululekile angithi. Philip 4 verse 8. Angiphi volume la nhlanhla ncane. You set your mind eyintweni zaphezulu. Hallelujah. Bazalwane imnandi sindisini yazi. Kodwa abanye bethu ngeke beyazi. Unless kube khona okwenzayo. Angithi. Philip 4 verse 8. Number 1 is tell you set your mind eyintweni zaphezulu. Number 2 says njani? Funda Philip 4. Siyathanda zomvales, yes. And now, dear brothers and sisters, namanje unikwa a way out. Angithi? Yes. One final thing. Fix your thoughts on what is true. Fix your on what is yini true. Izwi yaNkulunkulu. Not isimo sakhe asikho true. Isimo sakhe asikho. Angithi iBhayibheli lithe let the rich, let the poor say I am rich. Angithi let the poor say I am. Let the sick say I am. Why? Ingoba lithi iBhayibheli selithe iBhayibheli likwenza past tense ngemivimbo yakhe. Lithi saphiliswa. So manje you fix your mind, uqilisa ingqondo yakho ekutheni ngiphilisiwe. Hayi ngoba ungazizwa inhlungu. Angithi noma uzizwa inhlungu but wena ukholwa iqiniso lezwi ngaphezulu kwento oyizwayo. Angithi yabona manje i-realities of heaven leli iBhayibheli ukholwa sakhulume ngayo angithi. Yes. Fix your mind on what is true. Yes. And honorable. Bazalwane, ubani ophethe iBhayibheli ezweni? Sifundele verse ngeke safundele yini lokugcina. Theresa asele izolo lakho. Ngicela ngifundele. Philippians 4 verse 8. Ngifuna sizwe kahle sonke. Lalela nonke, yes. Number 1, you fix your mind ugxilisa ingqondo yakho konke yini? Yes. Into ezihloniphekayo izona ogxilisa ingqondo yakho kuzona. Hlukana nento engahloniphekile. Konke okunjani? Angithi yabona da uma ugxilisa ingqondo yakho, ingqondo yakho iba transformed. Ingqondo yakho kanjani? Iyaqala manje ucabanga into ezipositive, ubuka abantu ngehlo elihle, ubuka abantu indlela izinto ngendlela yangithi yabo? Yes. Konke okumhlophe ezintweni eziclean. Ifocus yakho bayise ezintweni ezinhle, eziclean, ezihloniphekile, ezingcwele. Konke kusho ukuthi uyahlukana namanga, uyahlukana nezinto ezonke ezinegative, uyahlukana nokubuka into ezingasizo, zonke lezi zinto uyahlukana nazo. Konke okutuse yebo noma kukhona noma okubonge yenza njani ngasikhathi nezindla ngazo ingqondo yakho iba transformed. Okay, siyathanda. Uma nanguselo ubani lo? Uma uselo ungaqhamuka umuntu ethi kuselo
ave umubi kodwa ave masusele uyahamba ethi ngimobi angimubi uyazi ukuthi in 3 days usele uzothi maqhamuka umuntu ngisho ehambela uzoba nento kuyelahlekayo ngoba usizobona lo muntu uzobona ukuthi ngimobi kuzohamba isikhathi uselu makukhona maye phakathi kwabantu afile ashamed uyazini ukholwa udlinza ngalento engqondweni ethi mubi yabona abanye bethu njengoba sila kunabantu esingabafuni bashizwe nje hayi lelo zwi linamandla ithine esalikholwa sadlinza ngalo laze laba ireality ukuthi ngeke kube yilutho wena ngithi so makuke kwenzeka into encane in your mind kuya lento ethi vele kwathiwa ngeke ngibe lutho uyayi-entertain ngasikhathi uyi-entertain manje iba yi-stronghold in your mind and uyayiphili abanye babethandana nabantu bathi uhlukana nami ngicabanga uzobulungelwa yini angithi so moko kwenzeka into encane ukuthi vele ubani wathi so manje uyayikholwa ngendlela oyikholwa ngayo usuyayiphila cabanga ke manje mawuthatha ingqondo yakho uyifocuse ezwini izwe likhuluma kahle ngawe thatha ingqondo yakho uyifocuse kumanje asithathe ivesi elilodwa lithini ivesi sengisho ivesi elipositive esengqondo yakho nginemicabanga emihle ngawe akuyona ukubulala kodwa yani cabanga kusasa konje uNkulunkulu unemicabanga emihle ngami akuyona ukungibulala akuyona unani kodwa eyokungiphumelelisa lekusasa elihle naphambi kwakusasa uNkulunkulu unemicabanga emihle ngami naphambi kwakusasa uNkulunkulu unemicabanga uyazi uzothi mawuvuka ufile ube ne-confidence because manje ingqondo yakhe ibuswa iliyanto ukuthi awavuka madoda umuntu uNkulunkulu usho ukuthi each and every day uhlezi u-expect into enhle ngoba you believe ukuthi uNkulunkulu unemicabanga emihle ngawe uyayibona into ngisho asivala amehlo sithandaza ezulwini asivala amehlo asibongeni sonke nje asibongeni sonke nje asibongeni sonke asibongeni nje just for 2 minutes asibongeni sonke Sibongile uNkulunkulu wethu ongcwele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga baba ukusihlanganisa. Siyabonga baba wakhuluma kahle phakathi kwethu. Siyabonga Thixo ingcwele, thinta impilo yethu. Baba wethu ongcwele siyakholwa ukuthi ngempela impilo yethu ayisophinde ifane. Siyabonga Jehova ngomsebenzi omuhle waseCalvary. Siyabonga ukukhululwa, siyabonga nokuthethelelwa kwezono.